isitha ngoJesu omkhunjiweyo. Amen. Uyingcwele wedwa akakho fana nawe ngokulunga kwakho phelele ngcwele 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 noma ufihleki noma ungabonwa noma ungabonwa yibo abonayo nko uyingcwele wedwa uyingcwele wedwa akakho fana nawe ngokulunga kwakho ophelele. Amen. Yeza ukuthi bayasala abazalwane. Ngiyabingelela egameni lenkosi. Obaba bethu abefundisi, omama babefundisi, umpostoli wethu uNdumo nomama unkosikazi wakhe uMazuma. Amen. Haleluya. Amen. Kube phela ke uMazuma ngaba kunje. Kunje ngoba ukhona uMazuma. Amen. Siyabingelela abantu abasha, intombi nensizwa. Amen. Nosonto sikole malonke abalenkosi. Ngicela ukugeza umpostoli ngegama laMantsonto. Ukuthi leli gama lisukaphi? Bekusuke kulelwe esontweni eGibson's Gate yena eno7 years. Ethandaza kanye nathi sibadala, ezila ukudla kanye nathi sibadala. Ngase ngithi mina awusibingelela noMantsonto ngoba wayemncane. Manje siyabonga uNkulunkulu wakhe uhambe naye kwaze kwaba lapha. Sasicabanga ukuthi le ndaba iyophela mzukwane eya euniversity. Amen. Kanti umphako wawubekelele thandaza namakhehla nezalukwazi. Amen. Siyabingelela abagcotshwa, izithandwa zikaThixo, onyawonhle. Amen. Siyababingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Siyabonga apostoli babundumo. Amen. Ngenhlanhla owami uNkulunkulu ukhuluma noma ngilaphi, ngoba mina owami umzimba uyithempeli likaMoya oyingcwele. Ngithe ngisemanzini Ndumo ngibaba, wathi uThixo khona izinto ekufuna ngikusize kuzona uziqaphele eziceda abagcotshwa. Mthanda umkakho, mbekezele, ukhuphuke naye endleleni, ungahalela abafazi babantu. Zintathu izinto ezehlisa abagcotshwa sesibathembile: ukuphakama, abafazi babantu, imali. Angikwazi mina ukuthula ngingaxwayisi ngento eyodwa. Awukho umsebenzi kaNkulunkulu engawuthandi
kaNkulunkulu nguthanda wonke angikhathali ukuthi owalaphi ngazi ukuthi siyibandla lodwa makulinyelwe nami ngiyalimala mafiwe nami ushilo nomuntu ufika umxwayise umtshela ukuthi amen ihamba nendoda engesabayo ihamba nendoda eyaneliswayo amen ya ukuthi ngumprofethi ngaqanjwe ebandleni ekhaya ngiyacabanga ukuthi sengiqalile ngicela usesathandazi sisicela uthandaze bakhoseya bashobhosa thala masikhala bashathala barora basiyathala bathabalatha disebede lijobozi limasinga limasiyasaya lakho angazi naleli culo eliculayo futhi ngiyacabanga ukuthi futhi ngase ngilihlabelele ngedwa ungcono ngiliyeke lithi leli culo sibe amanxusa akhe sibatshele bonke ukuthi okholwayo amen okholwayo loluthando yosindiswa ezonweni kodwa odelayo uyoshona ekufeni bagcwele ushilo baba uNduma wathi niyathandaza kukhona into ekuthiwa ngikhulume ngayo ebusuku mayelana nokuthandaza amen ukuthandaza umkhuleko wokuzila ukudla kahle kahle umkhuleko wokuzila ukudla awuyona lento abayicabangayo abantu umthandazo okuzila ukudla ukuthi ikholwa nekholwa libeka inhliziyo yayo elathini siyazibeka elathini umuntu nomuntu usuke letha inhliziyo yakhe umkhuleko okuzila ukudla akusiwona wengxaki ukuthi ikholwa lilethe inhliziyo yalo lilethe ulibofunzo lilethe izinto amen izinto ezingaziwa umfundisi wakho ezikwehlulayo ekukholweni mawusufikile kuNkulunkulu ungathi uphethwe ikhanda kanti uphethwe isisu ngiyacela ngiyakunxusa amen haleluya hayi mashimane sifunda izwi lenkosi kwabaseRoma 12 ukuthi ungathi sengihambile manje kakhulu angathi ngihambile ngicela sivalena amehlo ngathi ngihambile kakhulu baba bisebe sibe sibobo sibe bethaba bathi bobo thaba lisikha moshe kemele saya thatha indawo Nkosi khazimula uvele wena Thixo kaEliya ngegama likaJesu amen sifunda incwadi kwabaseRoma 12 amen sibe amanxusa akhe sibatshele ukuthi okholwayo loluthando osindiswa
kuthiwa uyinxusa. Lithi izwi lenkosi uNkulunkulu unxusa ngathi. Amen. Umuntu mayenxusa umbatha isono somzalwane wase-CRC asiqoke akhala bhuquze phansi ngokuyanxusa. Amen. Umuntu owenxusayo akakwazi ukuhleba, akakwazi ukukhuluma ngegama lomzalwane kambi ngoba unenkonzo yokunxusa. Umuntu ongenayo inkonzo yokunxusa kulula ukuhleba. Amen. Umntwana kaNkulunkulu owenxusayo akulula ukuthi ahlebe, akuvuma ahlebe. Haleluya. Amen. Amen. Sifundele baba uMashimane. Sifunda kwabaseRoma chapter 12 verse 1. Yebo. Ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka kuNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Ningalilingisi lelizwe, kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu. Amen. Ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu, okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Amen. Ngicela ukhuleke bese uyafunda uhleli ivesi ngalinye. Amen. Wemakholwa bazalwane. Amen. Base-CRC. Amen. Akusona isilandelo lesi, yizwi lenkosi Amen. elidinga liphile kumuntu. Hallelujah. Akulona futhi lokugadla abanye, into edinga yakheke kuwe. Amen. Haleluya. Hayi, ngathi ngiyahamba ngathi ngiyanishiya. Uyabona izwi lenkosi akuyona lento enicabangayo makholwa. Izwi lenkosi akuyona into edudulelwa kwabanye abantu. Kodwa izwi lenkosi into edinga ingene kumuntu. Ingene. Mayehleli yedwa zindle ngalo. Ohleli naye ambone sekhala kungashunyayelwanga, uzindla ngezwi la izolo. Bese lento iyamila kuye. Aphile seyizwi. Angaphili. Hey, ngathi ngikude. Nginishiyile. Nisele. Nifuna ivesi lidla abantu olengakudlanga. Mina ngiyamsaba umuntu odlisa abantu into engayidlanga yena. Mina ingako ngiyangizwe kuthiwa ayingeke kamfundisi uDuma kuqiniswa kakhulu. Mina into eyenza ngiqinise kakhulu ngoyiqinisa noma sengisele ngedwa esontweni. Ngenhlanhla-ke akekho ophumayo. Omnaloko bayanezelwa mama umfundisi. Amen. Asisenawo nendawo baningi bayanezelwa. Ngokuthi uJesu iqiniso niyolazi, iqiniso liyakumkhulula bese niba ngabakhululekileyo impela. Iqiniso lidinga libe kumzalwane, liphile kuyena. Hallelujah. Hallelujah. Lento yimbi mawuyidudulela kwabanye abantu. Amen. Kuneculo lethu esasilcula sibasha. Ngiyabona sengigugile nje sengiyahlabelela amazwi abe maningi. Awu, ngo-1979 kanjalo lapho sabantu abasha. Sasithi ngeke ubuzwe ubumnandi baleli vangeli uma usalisheka. Ngoba le vangeli alifune botela.
ngiyasheba ngiyaguga nje ngikaze ngilishebe akekho nje umfana ngathi ake ngikuzwise ngoba kuyibhadi nokusindiswa hamba uzwisa abantu ngabamba okokuqala kwasho umfundisi wami ethi umzimba wami uyithempeli likamoya oyingcwele ethi umuntu ohlangana nendoda engashadile nawe uyahloboka ngabamba lokho-ke mina ngathi ngeke ngisahloboka mina ikhona indoda ekinginukele kahle ngishifaka iphefumuzi lokugcina ngoba ngatshela uJesu ngathi ngicela nginukele kabo wonke amadoda eSouth Africa ngihamba noNkulunkulu mina nje ngifuna ukuhamba noNkulunkulu angifune ndoda nganele liyangenelisa liyangihlabelelisa ngithola lona langempela liyakwanelisa abantu abasha le vese sikufuna lifuna liphile kuwena ngoba mawurobhile uyintombazane uyophinda ukexeze sewumfazi hayi nengizwa uma lento ungakwazanga ukuthi lento iphile kuwena umshada usikhanda isimilo sakho uJesu okhanda isimilo somuntu uJesu wenza umuntu angashelwe edolobheni umshada umkhanda umuntu lento idinga iphile kuwena khona abantu abafuna ivangeli liphilwe abanye bafuna liphilwe iy'ngane zabo bona bengazange baliphile mama ugwegwile inkalankala injani yona umuntu ogwegwile uzala abantu abanjani ya ngiyabona manje ngesikhathi sethu mama uZuma kule pulpit leli ubengami umuntu odla isono la umuntu odla isono ubesinquma yena ahlalele emuva lingakahlangani ikomiti athi angifanele ayibonge inkonzo ayibonge inkonzo athi ngeke ngikwazi ngoba uyagula uyazi ukuthi uyagula ake ngibuze uma ushumayela nesono abantu ozobazala bazoba njani mawushumayela udlisono abantu ozobazala bazoba njani ngesikhathi ukhuluma into iyatshalela mawushumayela udlisono awukwazi ukuzala abantu abaphilayo into ebalulekile la umuntu befuna ukuba umani umbonisi akabe umuntu naye ohamba kahle mayindoda indoda ezithibayo ethanda umfazi waye engabathanda abanye abafazi babantu ayisengitshile ngeke nginishibhisele mina ngoba kumina alishipiswanga ivangeli alishipiswanga ivangeli namhlanje ngino-65 ngihamba ngiphethe le ncwadi nje ngaya kuBetswana ngoshumayela ngabuya nale ncwadi ngangabuya nengane ngoba lento yayikumina yatshalwa ngaphila yaphila kumina ngahamba ngikuyo ngaphila noma bengangibona abazalwane bakithi AFM ngaba indoda bengekho akafuna umuntu odakayo othi namba base-SCRC ocashela abazalwane ayikakaphili lento kuwena lento mayisiphila kuwena uhambe ethawini engathi uhambe esibili namhlanje bengihlabele kahle namhlanje
alaza kunengoma bekunengoma bekukhona ingoma Yeah. ophela ngihamba nomuntu wami nje Hey. kanti ngiyangishenteza yini kanti ngimfihlile yini ngoba kafihlekile bengisasika insonyama phela mina ngasindiswa ngintombi mina fanele bangibile pulpit ngisika insonyama ngomuntu owangenza ngomuntu owangenza ngangayiholi nginjena nje mazuma ngiphelele nje ushuthi kakho ke ungithole iplate elilodwa lami nje angidli futhi kakhulu oh angidli kakhulu kodwa ukuthi nje ngidla njalo hey wemantombazane yabo lento makuyaphila kuwena njengoba kudivozwa kangaka nje umyeni wakho uyokuthanda ungenalo ngoba uyobethola umfazi wakhe hayi umfazi wabantu sengishilo kanti beningisaphi mina lami iBhayibheli uma indoda ivuka nonkosikazi wayo kuba zokholwa nathi babunduku lithi indoda evume nomkayo ingcolisiwe ngomkayo izongcoliswa kanjani ngomkayo ephinga nozidla kahle mase ngashona sengizoshona kodwa mase ngifileke hayi ke ngasidambuza izona kodwa khona into engithandayo noma sengishonile lo saliphimbo likhuluma elama abantu ngithi ngisaliswa ngisamuzwa ethi mantombazane niyoyibamba ngathi baba ngathi angibaza abanye ngathi mina ngiyoyibamba wathi ukufa nokuphila kusephandleni olimi lwakho manje ngiyasibona isithelo wathini waba muntu umekona amazwe bengikupha mntaka Jesu wathi ubaba nikade ukuphinga nikade abafazi babantu nikade imali nikade ukuphakama wathi so 3 izinto lezi zinto ziyangixabanisa umuntu noNkulunkulu wadamu waxatshaniswa yini noNkulunkulu akusona isono wena ukhuluma abaphila ngesu bengaphili ngomoya alufunda ukuthi alikaze liphile la kulo uyalikhuluma utshela thina ngento angakaza yenze lenda ifune bugagu ifuna ikholwa eliphendukayo hayi ubugagu hayi funda we baba funda baba funda verse 1 ngesi nje nami bengisakhuluma ngenhliziyo zenu amen wema ntombazane njengoba uzalele ekhaya uphinda nje uyazi msukwana ushada lezi ngane ushiya noba
kanye noKristu ukhulisa ingane lezi. My God. Angitshele mhlawumbe ngiyagcina nokuma kule pulpit. Ayikho indoda ethanda ingane zenye indoda. Soloku kwathi baba lo. Noma ngathi uzoshada na uyakhohlisa mase zikhona ingane angeke azamukele. Khuluma mina phela namhlanje makukhuluma ubabuntumo noma umuntu nithi sisenzani ngoba uhleli nesibutubutwana sakhe. Namhlanje kukhuluma mina ke. Mina ngazi ukuthi umuntu uyasithatha isinqumo ngenxa yemphefumulo aseyizalile. Amen. Abethela inyama yakhe kanye noKristu. Akhulise lezi bese sikhona. Hayi cha mina kami mshana wami awukhona nomshana yaqonga inkonzo kukhona umshana. Yabona mina mshana wami ngeke ngisakwazi ukulijika ivangeli. Ngeke ngisakwazi. Amen. Uzothi ngani? Uyabona njengoba nje kade ngihlabela kangaka ethawini. Kusuka isistela le kulayini wasebank. Lajika ngaleleza ngaphambili. Lafike lathi sisi ngathi yebo ntombi. Wabona ukuthi angimboni wathi sisi. Wathi ngifisa ngisho ungena endlini yakho. Wathi akwenzeki ngenxa yalomsebenzi. Wathi ngisistela lakaqanda. Kodwa lento Ungashila kanjani? Ushuthi lento ngiphilile kaqanda. Angiphile thawi. Oh, hallelujah. Nabantu babone uhambiso kwakhe. Hallelujah. Uyavela nini uJesu ezweni lakini? Hallelujah. Funda baba leshona ilanga. Ngakho ngiyanincenga bazalwane. Ngakho bazalwane base-CRC niyanengwa. Iyanenga inkosi yamakhosi. Niyanengwa bazalwane. Yini inengwe senisindisiwe? Isitha sekholwa inyama yaso. Hallelujah. Akusiyena udadewenu isitha. Ingabo nengwa bazalwane niyanengwa ebusuku. Funda baba. Ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu. Ninengwa ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu. Ninikele ngemizimba yenu. Imizimba yenu ibe umhlatshelo ophilile othandeka kuNkulunkulu umhlatshelo. Kukhona umuntu azirobhe njengoKhayini. Alethe umhlatshelo ozaqile phambi kaNkulunkulu. Angalethe uqobo lwakhe. Thatha uqobo lwami nakho konke kwami enginakho. Niyanengwa bazalwane. Ninikele imizimba. Ayikho into edelela njengomzimba. Umzimba ngelinye ilanga uyabathanda abazalwane, ngelinye ilanga bawufuna abazalwane. Amen. Ngiyancenga abazalwane. Amen. Funda manje. Ibe ngumnikelo ophilileyo. Le mzimba yenu ibe umnikelo ophilile. Umzimba wakho umuzwa umnikelo ophilile awusho ukuthi kubhlungu ikhanda. Uyayibeka indaba yakho uthi inkosi base ukuthi ngiyakholwa abazalwane. Kodwa mina nginolaka. Futhi mina nginenkani. Mina ngifuna njalo ugcine mina. Uzokwenza njalo lapho. Uzonikela ngomzimba wakho. Ube umnikelo umhlatshelo ophilile othandeka uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Awusho njalo bese uNkulunkulu akhipha inhliziyo yethe.
inhliziyo kamoya. Hallelujah. Afake inhliziyo ezwelanayo, inhliziyo enothando. Afake inhliziyo exolelayo. Ya. Funda baba. Ongcwele othandeka kuNkulunkulu. Lo mnikelo umhlatshelo wenu ube umzimba wenu. Ongcwele othandeka kuNkulunkulu. Bazalwane sinetulo. Hayi. Namhlanje Duma hayi. Ngilobhekile bekufanele ngibe sekhaya ngiyezwa. Nginengoma zasekhaya. Lithi tulo mabala wonke Nkosi yami. Awungidolisile umoya wami. Bese lithi ngihlanze kuwe namhlanje. Mawuyibeke lathini ngoba ufuna ngibe ngcwele. Wena oyicabanyo uyazazi izinto ezibeshulayo. Oh, yes, Lord. Hawu Nkosi yami. Hayi angingene. Umoya ugcwele uthi angingene. Kusho ukuthi leli altari. Kusho ukuthi nami ngingxenye yayo. Amen. Khona umuntu othi angingene. Amen. Amen. Uyabona umnikelo ongcwele othandeka kuNkulunkulu. Umntwana kaNkulunkulu ovuma izono zakhe. Hayi lezi ezinempondo. Umuntu uyadliwa isono somona. Simuhle simqede inkonzweni. Unomona nezinto angakwazi ukuzenza. Akakwazi ukubusisa abanye abantu benze inkonzo yabo. Jeremiya yini impungushe ezincane kodwa sisidlile sivini. Mawuzibeke lathini ulethe leyo nto lomona ngoba ngeke ngikwazi ukuhlabelela njengoba esisibando bedumisa. Uno. Ngeke ngikwazi ukuhlabelela njengombulo. Yeah. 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 Mayihlabelela umbulo. Hey. Mina ngidinga ngimkhonze. Yeah. Ngesiphiwe sikini. Ngithandaze ukuthi lento ikhule. Amandla kulewa yini? Bafike lathini bawufihla umona. Umuso msukwane mashiba nemsukwane kumuntu. Ukuthi lo muntu ube nomona umuso sethi angawa yini. Inhliziyo yakho mawuyibeke lathini. Ngazo inhliziyo mawuyibeke lathini. Awu. Ngeke kuthi angisho kodwa ngizwile nibhimba nizosuka inibhimbi. Siyasibeka elathini. Inhliziyo zethu thumela umlilo. Uyabona inhliziyo mawuyibeke lathini. Umkhule kokuzila ukudla usuke uzogayinga into engaphakathi. Into ekudla njengomswenya. Hayi lamakhono wangizwa. Hallelujah. Umkhule kokuzila ukudla kuwona ukucasta amadimoni. Ngiyabona lokho. Makhuleka ibandla wonke umuntu udinga sibekela thina. Hallelujah. Ngiyakuthanda Jesu. Yeah. Kodwa umona Oh God. amanga Hey. akuvumi ngithule nendaba. Hey. Hey. Amehlo ami Yeah. mawuyintombazana amehlo ami. Yeah. Amehlo ami alala nabo bonke abafana ethawini amehlo ami. Ngikhame kulomkhuleko. Hallelujah. Bazoqala abanye babuze bathi uthini manje lo gogo? Ngiyawazi mina umkhuleko okuzila ukudla.
ukhama mamfundisi ukhipha ingonyuluka yokuthi lesibongo sinomoya ofebe ophila kusona njamazi uNkulunkulu ukuzila ukudla emakhama abantu kulewo kuzila ukudla ujulile uyonele into enicabangayo uNkulunkulu bayizokukhama akakwazi ukukhama wena uthula ungasho lutho yathini impumuthi sisi ongemva komfundisi wathini yathini impumuthi yathi ndodana kaDavidi ngihawukele bathi akathule wamemeza akasimamezeni kulo mkhuleko ukuze sibe umhlatshelo ongcwele othandeka uNkulunkulu sibe ibandla elihlukile sibe ibandla athi umuntu mengena lapha uNkulunkulu emuswe njengeenyosi sithutha ezokuthi uNkulunkulu khona phakathi kwethu ngoba sinikelile ngemizimba yethu. Hallelujah. Yaba umhlatshelo phelile. Amen. Amen. Sisi. Mhlawumbe nje uyabaza, mhlawumbe uyamazi umuntu wakaDuma. Mhlawumbe futhi uyamazi lo wakaNdlovu. Mina la ngizalwa khona. Lezinto ngazibeka enathini. Ngibeka inkani yaseKhaboma. Ngibeka inkani yakaDuma. Wasu Kristu yabunjwa. Akakwazi uKristu ukubunjwa ungasho ngolutho. Yeah. Yo. Ake bazalwane. Yamazi uNkulunkulu ekhipha lento mamufundisi angazi ngayibiza kanjani ngoba ngisepulpit izosuke kunakala lento incane kodwa nje iyafana nenja lento umona umuntu onomona akafiseli muntu intenhle yonke nje intenhle ngehlela yena. Hey. Yo. Umona mumbi bazalwane engikusize ngiyakusiza. Ake uzibekela thina. Awukwazi ngisho ukubongela umntakwenu ethenga imoto enesonto emhlanje. Ngicela ukukutshela namhlanje uvala izinto zakho. Umona wenza ungabi nalutho umoya. Kodwa umona mawuthandazekile uyakwazi ukubusisa imoto ongenayo. Kusho ukuthi ubungeke kube yimina umuphila nalo mona. Singaki mina imoto ngizibusisa ngingenayo. Oh. Amen. Ngiyakusiza. Ngesonto isonto elikhulu lekhaya nakamleso besinesonto elikhulu eGibsini. Amen. Yeah. Mase sigqoke kahle. Awuncome nje ukuzonto wazwagqoka kahle. Ukhipha lento. Mawuba kusho njengane yakweni eyimuhle umusi wakho bhuti. Ukhipha lento. Yeah. Leli gofu leli. Yeah. Ela. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hayi lento le. Ukhayini umnikelo wakho uThixo ungathi wawuphungezele. Ngoba unjani mntanami? Wawunemqolo. Wamela wenza nomnikelo. Isulu lanyaka
kodwa ushule ubamba igigofu leni Hey. ushuleke sekekhala athi ukhuluma emfihlo namhlanje Hallelujah. washule kubamba igigofu laphi yedwa Yeah. lethi lento hamba uye kuJehova kanti uAbela yena olwile negigofu wathi mina ngeke ngiqhamuke nomnikelo nje Yeah. onemqolo phambi kaThixo Hey. lo wahluleka mawungayibekela thina inhliziyo yakho yokuphatha njalo namasonto waqeda wonke ngokuphethwa inhliziyo yakho inhliziyo mawuyibekela thina kunomuntu mawuyibekela thina Hallelujah. othi seyithi inyama yakho mama umfundisi yashiya leli bandla kunani Hey. athi lo muntu bangalishiya bonke hayi wena Yeah. usekhuluma nawe ngoba wayibeke lathi Hallelujah. ukhona usazofika uyifihle lapha ngoba iyakudla nje Hallelujah. ayikho into engcole njengenhliziyo inhliziyo ikwazi ukukhipha umuntu enkonzweni imkhiphe kushunyayelwa hawu Nkosi Oh. hallelujah Amen. uyazinyizwa uma ungayibekanga elathini hawu mama umfundisi selenithenga icilongo nenzele mina ke nisihlabelele unumber 70 lo uthi siyasibeka elathini usithumela umlilo ongcwele bese lithi uthinta indebe zenu ngelahle lomlilo akekho umuntu ongaguqula isimo sakho ngaphandle kwalento yokuthi angazi ngithini inhliziyo yimbi inhliziyo iyakhohlisa ubani ongayazi inhliziyo ikutshela ukuthi wena wedwa okholwayo inhliziyo ingavumi uhlangane nathi kanti itheni izwi lenkosi sinokuyeka umkhuba okuhlangana bazalwane msana ungenza ke angano kwenza ngoba kade ngigcina msana ungenza kanje bazalwane Hallelujah. wonke umuntu udinga aphathe isiqwayi sakhe lithine lakhe iBhayibheli umuntu akasempini yini udinga uphathe isiqwayi sakho sakamoya ulwe nenyama yakhe inyama yakho le eyenza sikhonza ungayizwi inkonzo inyama yakho funda baba kube ngukukhonza kwenu kokuqonda kube ukukhonza kwenu kokuqonda ukunikela ngemizimba yenu ibe umhlatshelo ophilile othandeka uNkulunkulu kuba ukukhonza kwenu kokuqonda awuthi mawufika enkonzweni lokukhuzwa amadimoni angekho kanti inhliziyo yakho iboshiwe mina kami ke nensizwa zodwa kami ngenzizwe zixoxa sithi hayi mfundisi uma inhliziyo inamafindo lo umuntu onenhliziyo inamafindo ulimi lakamve lethonya hayi inhliziyo lomuntu injani uvuma ukhona ube nenhliziyo enamafindo esho insizwa zakami umntwana kaNkulunkulu amafindo uyawaqashula alithi inkulumo nokuba ngemva ngwanyathela uletha ngwanako Jesu uyapholisa hluthula bazalwane yendaphi la kuthiwa sikholwe njengokusho kwenhliziyo yethu ngoba uthi uJesu okholwa njengokusho kombhalo abesethe eswini sakhe athi lokophoza amanzi aphilayo awukwazi ukuhlala namanzi aphilayo ubuye kufaka amanzi angcolile namanzi aphilayo njengolwandle Hallelujah. awahlala amanzi angcolile yebo funda baba hey
ningabe njani ke makhona ningalilengisi nje lelizwe linjani alingavuki la ilizwe enkonzweni kube khona amaqembu kube khona abantu abathanda kube khona ongabathandi kube khona othabehli kube khona abehlayo kube khona abamukelayo kube khona ongabamukeli ningalingisile lizwe Hallelujah. mawami uyazona wale ekhaya kukhona umakhelwane onenhliziyo ukuthi yena kabulisi kodwa wena ufuna umbulise ngoba wena ithi inyama yakho wancengana wancengisa nasemsebenzini khona umuntu ongaxolisi wena xolisa ithi inyama yakho womncenga kuze benini uncenga izulu izomtshela sokuncenga izulu singathi sikhuluma ngomlindo wakho siyakhuluma e3 noma e6 ngomlindo wakho batho makhelwana hayi ke asikwazi ke lokuthi kanti ubesindisiwe asikwazi thina lokho ngoba nawe kwenze njani bephuma nje naye afayele nje ngentamba yonke asimazi nje thina umuntu ekuKristu asimbonanga thina ingabo nje mina ngedwa mina bagcotshwa mina nguthanda umlindo umlindo uthanda umlindo uzalothanda ngani sofika thina siqinise kanti wena la sofika sithi asidli nyama amadlozi kanti wena ukubahambela bonke phaa udla amaphathi kungcono-ke ngoba baba ukhona baba uyaphila baba kungcono-ke ngoba mina ngumvangeli vele ngivele ngithi wayekhona uliswi wayengunkulunkulu engavelanga uliswi akuvelanga lutho ngobe ngisho ngomlindo wakho ufuna ngithini wena ngithi uyaphila ungaphili thina satshela kule nkonzo ukuthi umuntu ophakanyiswayo uJesu ngoba kaguquka uJesu akanawo amabalabala uJesu uJesu akalonunu wabo akashintsha uJesu akaguquki into engiyenza uma komlindo ukuziphakamisela uJesu hayi wena angikwazi kahle wena umuntu uzazi yena mfundisi mama mfundisi ngifika lapha la ngakhe khona njalo babe sibhaleni incwadi zedili sabaze bakhathala bayeka manje ngoba siyetile ngiyayitela kathuma ngoshitile semzini abantu uyazahlukanisa yena neswe angalingisi lelizwe bazalwane ningahali ukhala kuyibulela inkonzo yabona mokwanikela wayibekela thina inhliziyo wayibekela thina uthi sobraywa ngala kamakhelwane uvela usuku uvela kwehla izulu uvela uthandaza ukhulume ngezwi haleluya hayi kuthi hayi nkosi yami hayi asiye nje
mina ngingazi kuyaziwa thina ekhaya ukuthi asidli uNkulunkulu wethu nje uyaziwa ekhaya bamaNazaretha amazi uNkulunkulu wethu bayazi mase sifikile uthi sifika nenye into la endlini ushintsha umoya ngoba sibiza igama likaJesu siyathandaza ngalilungisile lizwe hayi kusami lethe nje iphathi hayi ngiyamcelela bazalwane bazalwane basansi ngiyamcelela ngicela nani nizicelela isefu yizwe iphathi mayingakudingi yizwe iphathi mayingakudingi uthanda uJesu noma uthanda isihlobo wemshana mina lahlekela ikona konke lahlekela ekhabo manga lahlekela ihlobo simbona mafiwe kade kushona umalume nje la eduze la ewilo sasile ajabule umalume hawu mshana bangibona bangicela msukwane ehlanjuluka ngoba ngingekho msukwane bebusa umalume ngoba ngingekho ningalingisi lelizwe yiba okhethekile ngoba vele ukhethiwe wangasekhaya la amathiwa kuhlatshiwe ukhona isithembe seyintombi khona isithembe seyinsizwa khona isithembe sobaba khona isithembe sobaba asikho futhi somabuye emendweni asike sindikindike siphakathi nendawo uyangizwa namhlanje amen phela mina ngumZulu lana msindisi yini ukhola udle zona zonke izithelo hayi besinaye nje hayi besinaye ngase ngiyabona hayi besina kanti mina ngihamba nobani ngafika ngihambe nezulu ngibe ngihambe nezwe base bakufihlele gogo kanti inkukhu le bayenzele ekameleni bafaka inyongo bayibeka ngala benzela ukuthi udle kanti mawuyibekile inhliziyo lathi lo muntu uhlala nawe athi hayi umiziwe kodwa ungayi yalisi lokuthi uzobungekho khona ukuthi mzukwane ushonile sikhuluma ulimo lodwa sizona ngazo ingane zakho sithi hayi noma sasifike nayo ubengayidli ugogo lenyama amashima athina kithi uThixo sasenzele isimangaliso ukuthi bayaya phela kashembe inyama iphekwa amathonda bayabaphekela kodwa bayidli uzwile bayabaphekela kodwa basayidli lokho asazi ukuthi kwenziwa yini ngoba akwazi ukuba mabili ama-altari funeka libe linye mangaki kakho ilangale ningalilingisi lelizwe funda baba ningalilingisi lelizwe yebo kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa niguqulwe isimo sokuba ingqondo yenu yenziwe ibe yintsha ningalilingisi lelizwe isimo sengqondo yenu iguqulwe yenziwe ibe yintsha uyazi ukuthi ingqondo ingakaguqulwa babudumo uma ngoba wasindiswa kuqala inhliziyo yami
athi uma awuye emsindweni uzofika ubeke istampu ekhaboma wakho esiyisipheko ubuye ekhaya mase ngikhulile sesiguquliwe isimo senkondenzo yabayintsha ngambona uma ukuthi wengiphephisa ngathi mangizwa ngezokuthiwa emsindweni kwecisho nelamba kubemnyama awu ngangiyobaphike mina mase cinyiwe sekumnyama ningalekisile lizwe abantu abasha umuntu omusha oguquliwe isimo senqondenziwa yabayintsha akafulwa ukuthi uyephi akafunwe ekhaya akafunwe enkonzweni uyabika nginesimo esenza ngingabi khona enkonzweni ngiceliwe ekhaya ukuthi ake ngenze ukuthi ungaveli nje umuntu omusha onyamalala njengomthwalo wezona singabele simemeza la kanti le Eastern Cape awuliphotanga masiguquliwe isimo inkondenziwa yabayintsha ubaba uNdumo nomama uNdumo ubaba wangempela noma wangempela ufuneka bayazi indlela yakho ungathi ukithi ngaphezulu kanti ule usele ule engeleni isimo senqondo masiguquliwe uyakwazi ukubeka abantu ngezigaba zabo uyabahlonipha isimo senqondo masiguquliwe uyamazi umnyeni wakho noma ngabe usahla eshisayo kodwa uyambeka endaweni yakhe Hallelujah. ngoba isimo senqondo siguquliwe Amen. masiguquliwe isimo senqondo udelela uphethe iBhayibheli udelele Hey. Yo. bonakala ukuthi uyakholwa uyathandaza uyafakaza kodwa isimo senqondo akakaza shintshwe Yo. buza ngiyabuza uyabuza mina ngabona ngani ukuthi isimo siguquliwe ngabona maZungu ukuthi isimo senqondo sesiguquliwe ngibona umuntu ekhuluma uma ithanda ngithula ngoba umuntu engakhuluma uma ithanda ngangisho kanye nje nganginelihlo lami nje ngangino-ex wami nje mina niyadlala bazalwane ngeke ngibona ukuthi niyadlala umkhuleko uzile ukusho umuntu uyamshintsha abe yinto ayengeyona mina bangazi ngikhula namanje bathi hey usisi lo osaba umamthotho ngiyithe ethithibeke Yo. ngangibuza kanye ngithi yabona ke kangisho kanye ukuthi uyangibona mina ngisisho ngithi uyangibona mina bese ngithi mina wakaduma ngumamthombeni wathi ngithi malwandle ngoba sengiphezulu kwakho sengithi alwena uNkulunkulu msukwane siguqula isimo senqondo mashimane kwaba bazuma ekebaleni intombazane ingeke inhlambe engayisho kimi wathi maha sisi kanti usiniswe ngempela ngangena endlini ngathandaza laduma izulu uThixo lokho mina ngibabhadisa lokho izilimo mina ngizisweli ngoba ngabhabhadiswa msukwane ngithukwa intombazane saguqula isimo senqondo yenziwa yabayintsha wathi mahawu hayi ke sisi
wazi ukuthi sewukholwa ngempela. Hayi phela awukwazi uphatha uJesu manje uphatha ukuthi uyintombi yabani. Hayi baba salwane mina ngalahlekelo. Futhi angiboni ukuthi ukhona umuntu oyengakwazi ukuhlala nje nami usuku nje olulodwa nami akekho kodwa ngayibeke lathi ake uyibeke ebusuku ake siguqule isimo hayi ngeke phela uNkulunkulu mezosebenza ngomuntu kufanele isimo sengqondo yakhe siguqulwe mayiguma siguqulwa senziwe sibe sisha akwazi ukuhlolisisa okuyintando nokuthandeka kuNkulunkulu abe isithandwa sikaThixo kuthi nakade kuhleli inkani yakaduma kuhleli uKristu ebethelwe kuthi nakade kuhleli inkani yakamthombeni kuhleli uKristu kuthi nakade kuhleli inkani yasekheboma yakandlovu abusa uKristu abusa uKristu awumdedele ebusuku ake usibeke hayi mawunjena uyowaqeda wonke amabala isimo sengqondo masingaguquliwe awukwazi ukubekezela awukwazi ukuthoba awukwazi ukuthula amen funde baba nenofesi lokugcina sesiyathandaza manje iguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha inkolo yenu. Hallelujah. Ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Hayi Jesus. Okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Siguqulwa isimo sengqondo yenziwe ibe yintsha ukuze sikwazi ukuhlolisisa awukwazi ukuhlolisisa lezinto singafanga awukwazi ukuba yilento uNkulunkulu afuna ube yona isimo sengqondo singaguqulwanga into efuna uNkulunkulu la ukuthi wena ube nesimo sikaNkulunkulu semhlabeni ube nesimo esithandeka kuNkulunkulu hayi noma singethandeke kubantu kodwa uthandeke kuNkulunkulu uthandeke kuNkulunkulu haleluya uthandeke kuNkulunkulu noma bangekuthanda abantu kodwa isimo libesiyathaba sesiyathandaza manje siguqulwe isimo sengqondo yenziwe ibe yintsha ake usho njalo ebusuku asizuyenzi i-altar call uzothandaza lapho ngiyenza ukuthi kufuna sithandaze sonke ake usibeke lathi haleluya asitulelula iculo ngoba leli mina lihlabelele esifweni sami ngeke nikwazi ukuhlabelela sicela ubaba wethu umfundisi uSibiya sithandazele sesothandaza sonke manje kodwa uma uvuma awukuvume ebusuku ikhona into owadalelwa yona kukhona into efanele ungafi ungamenzelanga uNkulunkulu kodwa kufanele kuguqulwe isimo sengqondo yenziwe ibe yintsha ukwazi ukuhlolisisa sicela umfundisi wethu umongameli njalo asithandazele umongameli wethu Bayede Nkosi. hasha masheletana Bayede Nkosi yakho konke. Haleluya. Wedila wethu
Maita siata balaba sabayasha. Ndandara babasia ndemokobotosita. Libra tamagia siekepetila matamosi. Makashanda ndende mbola batia sandro. Siyabonga kakhulu baba. My Jesus. Ngegama lika Jesu Kristu. Igama linamandla. Igama likaziwa amandla phansi. Phezulu nakuko konke okudaliweyo. Linguwe baba liyaphila. Lingukunqoba kwethu. Lingamandla ethu lasaya. Sina mondari kapa. Nithaba baba shaka mondondo. Rinjinda ndembembembe. Undika papa shindondondo. Rimana masrabarana taba. Ikana mona wenanana. Nasina manditebe taba. Bomba siati matelebesia. Wenu mucho avongobayo. Umucho avongobizimo zonke. Unamandla okugugula ngishingondo yethu. Bayede busuku bayede bayede. Bayede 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 bayede. Bayede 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 bayede. Bayede ngenkosi bayede. Mora siona, mora mokabanda. Moria siona, moria kakana. Mendende ndende. Ndombathi bakaba. Ziba tamosi. Mirika mandesete. Libamba shakababaya. Libaba baba baba. Sibangukhululwa. Yesu lakho. Liyiqiniso lisilungele. Abukusihlambulula. Lihlizwi lakho. Baba siyabonga. Siyabonga Thamaza. Siyabonga. Bomboshiti mata. Medede kabadita. Mandaria dondorobosiana. Bayete kose kasimulo. Bayete tuwalehlane. Bayete mthombo wophila. Bayete tuwale abantu abakholwayo. Ukhadobodi badibaba. Umbande mbembembe. Bimbindi. Tukapapapa chichi. Limasita badibababa. Bapati masadabo. Ripopo shaka. Ukala masimandinde. Dembele mesiasianda. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Usekhona ukhona. Oyakuba khona. Onguye usefikile. Ibeke inhliziyo yakho elathini. Siyahlabelela mashimane. uThixo uzosebenzela la endlini. Mayesafikile ngicela uguqe ngamadolo. Ungami ukuze ungalimali. Shibele Zandla zami nezinyawo kanye naloli milwa nezimpahla zami nezimpahla
Sishayele uNkulunkulu wethu izandla sisebenzile. Ubaba wekhaya sishaya izandla sishayela umoya. Baba wekhaya sinedamanga sicela ubaba wekhaya azosho izimemezelo sesicela ukuhamba kithi sesiqedile. Asishayele uNkulunkulu izandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu asiphinde simshayele izandla uMolweni. Oh, thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Siyabonga kakhulu indlela uNkulunkulu asekhulume ngayo. Hallelujah. Masingalingisi lelisu. Kepha masiguqulwe okwenziwa ibentsha ingqondo yethu. Hallelujah. Hayi ebusuku bazalwane uNkulunkulu uyasincenga kuba singalingisi lelisu. Amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise. Uma uyabuya kusasa. Hallelujah. Uyabuya kusasa siphinde shayine uJesu izandla. Hallelujah. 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 Bakhona bathe ebusuku namhlanje ngiyaguquka.
Phakamise isandla namhlanje ngiyaguquka. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu umuhle ebusuku. Hallelujah. Siyabonga ukwakhiwa. Amen. Masingalingisi izwe bazalwane. Amen. Asilingise uKristu thina. Amen. Kusasa ke siyabuya sila 5:30 ntambama. Sila sizoba khona la till Sunday. Amen. Sengenzela wena mhlawumbe kungenzeka ungabi khona kusasa. Sizosivale nesonto ngenkonzo yesidlo. Ayibonge inkosi. Sibonge kakhulu nonke bazalwane abefundisi bonke abakhona. Basuke eduze abanye basuka kude. uNkulunkulu ayibusise. Amen. Omama befundisa abakhona ingcenye zenkosi zonke ibandla abazalwane bonke abakhona abayingxenye le conference. Amen. Siphinde sibe khona kusasa abazalwane. uNkulunkulu kukhona asihlelele kona okusuku lwakusasa. Amen. And siyabonga kakhulu for the support yale conference. uNkulunkulu anibusise nangemnikelo nalabo futhi abafisayo ukuthi to support because kakhulu asifisi ukuthi kule conference kube khona umzalwane ozolingeka athuke esebanjwa. Amen. Ngenxa yokuthi uhamba yedwa. So siyazama ngayo yonke indlela ukuthi sifake upetrol emotweni zindilive imoto ikushiye ekhaya. Amen. Ungcono manihamba negroup nibaningi kodwa uma ungenayo transport ngiyacela usale behind njengalabantwana basuka le UKZN eScottsville nabo sizobabuyisela emakhaya. So ke umnikelo wakho onikelayo usiza kakhulukazi kwi-transport. Ayibonge inkosi. So uma ukuthi mhlawumbe ufike kamumva sesinikelile ungawushiya umnikelo wakho. Uma ungayiphethe imali you want to support the conference you may come forward or sikhona speed point uthi no nangu 500 rand nangu 200 nangu 100 rand malihamba ivangeli. Amen. So ke uNkulunkulu anibusise nonke bazalwane. Amen. So umprofeti kaNkulunkulu phakathi kwethu kusasa sibe khona egameni lika Jesu. Are you blessed bazalwane? Are you blessed bazalwane? Siyabuya kusasa. Amen. So uNkulunkulu anibusise emakhaya. Ngizocela simeni ngezinyawo egameni kaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yese wenkosethu Jesu sibongile baba wethu namandla wonke wena uhlobile ngoba ungcwele umuhle uNkulunkulu wethu ukhulume kahle uNkulunkulu wethu ongcwele ngomkhonzi wakho egameni lika Jesu waseNazaretha phakama uNkulunkulu
uNkulunkulu wethu oyingcwele enhlizweni zethu sizizwele ubusha nenkulumo yakho ngazo zonke izikhathi izwi lakho livalelwe emathanjeni ethu athi uJeremiya linjengomlilo oqubukayo uNkulunkulu wethu oyingcwele noma sesiliphika kodwa lona liyaqubuka uNkulunkulu wethu oyingcwele siyabonga egameni likaJesu baba wethu oyingcwele sibuyisela inkonzo yakho kuwe uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni likaJesu waseNazaretha khuluma ungathuli uNkulunkulu wethu oyingcwele sizokulalela imihla ngemihla ngoYesu Kristu inkosi amen. Musa wenkosi yethu Jesu uthando likaBaba uNkulunkulu wethu nenhlanganyelo kaMoya Ingcwele mayibuse iphumule phezukwethu sonke ngabanye ize ibuye inkosi uJesu Kristu alithi ibandla amen. Sime kanjalo ke singanyakazi nizokusela sidedele umprofeti nabefundisi baphume eqasinganyakazi